Sanibonani eJozini, igama lami ngu-Achura wakabhiyula sila eMaphuthaland FM. Namhlanje sizokutshela ngedamu, umfula kanye nabantu abahlala kulo. Njengoba sibuka amagqumeni yaseJozini, sibuka osebeni olukhanyayo lwenhlabathi yaseNingizimu Afrika enqatshulwe ilanga. Utshiyoza kweJanaka yase-Afrika, uhlelo lwezingane ezibhukuda emanzini angashoni kanye nokukhala okunesizotha kwexoxo elinesizungu kuveza isithombe esihle kakhulu. Ubuhle bezinhlobonhlobo zezinto eziphilayo ezakha lesi simo sedamu. Idamu laseJozini lakhiwa ngo-1973 futhi ngaleso sikhathi zazingekho izindlu eziningi eduze nalo. Ezinye zezakhamuzi zasuswa ukuze zigcwalise idamu futhi-ke zikhuphule izinga lamanzi. Umfula uPhongolo ungenye yezindawo zaseNingizimu Afrika ezinezinto ezihlukene ngokwezinto eziphilayo ezicebile ngamakhulu ezinhlobo zezinhlanzi, izinyoni kanye nezilwane. Lesi sifunda umkhanyakude futhi-ke siyikhaya lezikulungwane zabantu basezindaweni yaseButhonga abasebenzisa-ke lamanzi njengomthombo wabo wokuqala ezizukulwaneni zezizukulwane. Umkhakha wabandobi abadobela ukuziphilisa phakathi nezwe kade wawunganakwa futhi-ke ubukelwa phansi naphezulu kwegalelo lawo elibalulekile kwezinhlelo namasiko nezomnotho ezimpilweni zasemakhaya kanye nendima oyibambayo ukuqinisekiseni ukutholakala kokudla nokondleka ezingeni zasekhaya. Mina ngingu-Elizabeth Nyawo ngokuzalwa khona lapha eJozini kodwa-ke esigodini saseMsiyane, ngihlala khona lapha futhi eMsiyane ku-Ward 8. Engikwenzayo ngenza umsebenzi wezandla kakhulukazi-ke bengigxile kufishi ngoba vele ufishi-ke ngikhule ngawo nje. Imidalo wethu ngikhule selusa iy'nkomo nje-ke siphila ngawo-ke lo fishi. Nakhona ngagcina futhi sekuhambeka-ke kanzima-ke nje bakukhuphuka kwezinto nokudula kwe-transport. Ngagcina sengishayeka-ke. Ngase ngingena lapha-ke ekuthungeni. Nakhona futhi sekunzima ngoba sesiyadula nendwangu nokuhamba kwakhona sekunzima futhi. Ngihlezi Phumsweni ngina 38 iminyaka ngihlala eMsiyane. Kunzima kakhulu ukuyiphilisa ngingedwa ngoba yonke into ibheke mina. Into engisizayo iyona imali yegrant le engikwazi ukuthi ngiyiphilise ngayo. Ikhona ngasukuma ngazodayisa nje ngoba nganganayo umuntu ukuthi angisupport. Ngakwazi ukuthi lelo sente engilitholayo ngiyakwazi ukubeka kokunye, ngikwazi ukucoshela abantwana into abayidingayo. Ngoba ngichaza nje ukuthi ngiphila ngokusebenza nje bantu uma bangicashile ngisebenza. Ngavuka ekuseni ngo-6 kwenze ngibuye ngo-12 kodwa ngisebenza ngaleso sikhathi nomfula wawungakabi mngaka. Ngoba umuzi wakithi wokuqala uphakathi nje la kunomfula khona, sasihlala lapho kwakusengenamanzana nje amancane. Kungakanti nemizi nabantu kwakungakabibikho nje, sasiyihlalela nje siyiyela ngokuthanda kwethu. Kwakungekho nkinga ngaleso sikhathi. Kwakungakabibikho umthetho ukuthi umfula uyagadwa into ezinjalo, sasihambela nje ngokukhululeka.
Bona ngokwanda kwamanzi kwakunobungozi obukhulu ukuthi sasibancane. Ngesikhathi amanzi asaba ningi kwakunokuba uyahamba namanzi. Kuba amanzi sasingawajwayele sasihamba kuwe emancane yabona. Ngokwanda kwamanzi ke sabona hayi soyifaka engozini sayeka. Mina ngithobekile Mbana. Ngizalele la eMsiyane. Ngihlala khona eMsiyane. Ngiluka amacansi ukuze ngikwazi ukuyiphilisa. Uma ngisekusehlobo bese ngiyacosha amaganu. Ngiyakhanda utshwala. Abantu laba bafunayo bawathenge. Nawo amacansi uma sengiwalukile ngiyadayisa. Ngangikade ngisaphila ngisenamandla. Ngangihamba ngiyothenga ufishi laba abadobayo. Ngihambe ngene imizi nemizi noma kunomholo. Ngikwazi ukuhlala la kunabantu khona babuthene khona. Ngidayise ufishi ngikwazi ukuthola imali ngiyiphilise. Manje kwahamba amandla wasekho ukuthi ngihambe ngiyothenga lo fishi ngihambe ngudayisa amandla wasekho lapho. Fish are fresh! Fish are fresh! Fish are manzi, fish are fresh! Fish are manzi, fish are fresh! Khona amatheni. Bese kuba nanawo. Yebo. Okudobeni ke angidobi, ngiyawuthenga ufish ngenxa ukuthi ngiyasaba ungena emfuleni. Emfuleni kuneyinkinga eziningi abafana ababhekana nazo. Emfuleni lapha bangena khona abafana bahlukumezeka, baye bathathelwa amanethi, bathathelwe izikebhe. Lesikhathi sebabathathela amanethi nezikebhe asibe sakwazi nathi ukuphila ababe bakwazi ukuphila baqhubekele phambili. So nje impilo inzima ngaso sonke isikhathi. Asikwazi ukuqhubekela phambili ngebhizinisi uma ukuthi nabafana bahlukumezekile emfuleni. Ngenxa ukuthi basuke bathathelwe imaterial yabo yokusebenza. Ukuphathwa kwemithombo yamanzi ehlanzekile nokudoba phakathi nezwe ngokomlando begxile emvelweni nokongiwa ngaphandle kokucatshangelwa kwamalungelo abantu. Kuze kube manje amanzi ahlanzekile asawukuphela kwemithombo yemvelo abaphathi bayo abazange bedlule kwinqubo yangemuva kuka-1994. Abadobi abadobela ukuziphilisa phakathi nezwe bebesebenza endaweni engenalutho yomthetho, kanti futhi abanalo ilungelo elingokomthetho lokudoba. Futhi baphoqeleke ukuba ke badobe ngamalayisense okucebeleka okudoba ke nezimvume ezokuphuma emsebenzini. Naphezu kokudoba ukuze bethole ukudla, ukuziphilisa nemali. Okuthinta kakhulu konke lokhu esikhuluma ngakho ngabesifazane, omama bethu, o-anti kanye gogo bethu. Isikhathi esiningi okuyibo abondla isisindo somuzi ngokwezimali nangokomzimba. Manje isimo esangenza ukuthi ngithathe konke ingoba ufishi ngangisawutholi. Laba abadobi laba basenkingeni babeboshwa abanye babulawa. Namuhla nje abanye baduka. Sabathe ngiyabuka ngase ngibona ukuthi ngeke kona kulunga ngoba ngikwazi nakudoba nami futhi ngeke sibalandele phela ngoba la kuneyinkinga la kunezimvubu futhi namaphara akhona singavelelwa inkinga thina. Kungcono ukuthi ngithathe okunye kumbe sobuye siqonde lesimo sikafishi. Kodwa wona vele nje ngisawuphikelele ngoba manje nje enginawo mncane kodwa ngijabulisa ngithatha kaJobe.
Manje nakhona ngiyabona kuyangishaya. Yingakho nje ngila. Umsebenzi wezandla engiwenzayo ngenza ufiber, ngenza izikhwama, ama-table mat, izinto eziningi ezehlukahlukene nje engizenza ngofiber. Noma ngabe yini engifisa ukuyenza ngiyayenza, amakepisi ebese ngenza nobuhlalu. Ebuhlalwini ke senza yonke into, tie, imgeco, imvunulo nje yonke. Ingoba asikabi nayo imvumo yokudoba laphayani, uma singena ngokuntshontsha, asikavumeleki ukuthi sidobe ngokusemthethweni lapha edanini lasejozini. Ingqinamba esibhekane nazo, amathuba omsebenzi awekho, ukudla asikutholi, kwanathi nje siphusha kanzima empilweni, ongangokuthi izingane ziyafunda njengoba amathuba omsebenzi engekho, kunzima, izingane zigibela izitafu, ziyakhera esikoleni, manje nje isimo asihambi kahle. Ngafundiswa umuntu bengumngani babengane. Khona bekunzima. Kodwa ngokuba ingane zami phela kumele ngiphilise ngakho lokho ke. Bekungabi nzima makuthiwa siwu2. Ukuthi thina vele besingadobi khona kulomfula omkhulu, besineta la aduzana, kodwa bakhona abanye abadobi, kodwa abesifazane bebangekho. Thina njengabomama lesi simo ngoba phela ithi vele sigcina sesiphethe amakhaya. Sesibona nje abantu abafile vele ukuthi sesiyahlukumezeka vele sengcidi. Sitheniwe vele amandla bese fanele vele phela asaboni thina inkululeko ukuthi iphi. Ngoba asisakwazi nokuthi noma ukhona esifisa ukukwenza. Manje vele sibophekile. Sincintshiwe nje vele amandla ngoba kuya ngathi ngabe siyahlanganela sisenze lo sikwenzayo kodwa manje akulungi. Siboshphekile vele. Basibandlulula sobondlululeni sengcindezini nje ukuthi asibuka nje abantu abangekho nje. Mina ufishi ngiyawuthenga. Uma nguthenga ngiyawuthanda vele ufishi unempilo nje. Okunye sibhekana nako ukuthi thina singomama nje lana akukho la sizakala khona. Njengokuthi sithola imisebenzi nje kunzima kakhulu. Uyadleka wona nasempilweni ke futhi ke cha kuyimpilo usempilweni nje udokotela nje abaningi ekade ngibadayisela ufishi ade basho ukuthi hawu ubusilethela ke njalo ngenyanga ngoba udokotela uthe singayidli inyama ebovu. Impilo engcono ngibona kufishi ngoba ngempela nje lo ngasuka nawo nje akhula ngawo namanje futhi ngiyafisa nje ukuthi hey ngiphelele kuwo lapha ngiyenza nje ngoba awukho. Yebo kuba ukhona vele ngaba ngikho lapha. Ngabe ngikufishi nawe ngifuna kungena lapha ngaphakathi ke nima sesingaqala imarket ube khona tholakale la. Manje singomama lapha siyafisa ngempela ukuthi nathi sibe nawo amalungelo kuzimela. Njengoba silapha nje ngaphakathi la siyathunga, abanye siyapheka,
amacansi, amadomethe, ubuhlalo, nazo zonke-ke nje-ke iy'phiwo zamakhono abantu abanazo. Manje siyafisa kakhulukazi nje mle bengifisa manje ukuthi nalo fishi ungangena lapha ngaphakathi. Kube khona le cold room hlale la. Isidayise khona ubuhlaza uthosayo ufoyile esifoyilayo bese-ke loyo okubonakala amakhono abantu bangeke sehluleke sonke. Futhi indawo yakithi nje la esigodini nje lapho nje eMsiyane kube khona nje ukuthi singabomama ngempela abahambe kanzima baze bafika kuleli zinga lokuthi bavusile imarket. Into engicabanga ukuthi ngenziwa ukuthi kuhlanganiswe amaloji, abezemvelo, amaphoyisa. Kukhulumeke nabo ukuze sizokwazi nathi ukuthi sisondele eduzane sizwe ukuthi mhlambe ngabe yini eyenza ukuthi mabangenile abafowethu labana lapha emfuleni bahlukumezeke ngoba kuyimanje nje kunje ngenxa yalabo bantu asisakwazi manje ukuphila lapha edamini ngenxa yalabo bantu. Uma kungathiwa kuyenzeka mhlambe kulokho kokunye engifisa ukuthi ngathi kungenzeka mhlambe masingathola ipermit yokungena lapha emfuleni ngaba ngcono ukuze sizokwazi ukuthi sibiyele endaweni yethu endala lapha ade sisebenzela khona. Ukuthi sidobe kusemthethweni ngoba emini bayabona nabofishi asibatholi kahle emini batholakala ebusuku. Besifisa isifiso ukuthi sidobe ngakho semthethweni kuze amaneti alale khona sifike ekseni sibe sesiyobakhipha ofishi ababoni kahle ebusuku. Kuyiwa kodoba akube nesikhathi noma kumbe nalezo nsuku zokuthi ngosuku oluthize ke dobani nidobe kanje noma nangalekwa lokho ke bese ke kuyashiwo ukuthi ke uma ngabe laba abadobayo babonakala ukuthi vele yilaba abadobayo bangabe sabathi bababulala kumbe noma sebababopha kanti akusibo kodwa kahle nje kungaba sekutheni lemithetho le iyabhekisiswa ukuthi cha akube khona ushwele kuwo ngoba iqinile lemithetho le yokuthi waqhamuka nje uyihambela lapha uyabulawa manje nohamba futhi uyaboshwa kodwa mangahlala phansi nje kulungiswe kuthiwa cha madoda phela lona lo mfula wavela ungomdabu akube-ke nokubonelela ukuthi cha kungenwa kanje kube nomthetho noma-ke kuthiwa-ke lezo mfishe ezingaka azingabanjwa kubanjwe lezi. Kodwa khona ukhona la ngisasicela sisolo khuleka ngakho-ke ngeqhinga bibikho kwanoma yisiphi isitatimende esicacile mayelana-ke nokulingana ngokobulili kanye-ke nokulingana ngokomgomo kazwelonke yezokudoba kwamazwe ngaphakathi kufanele sicindezele futhi sifune uhulumeni wethu ukuthi kabuyekeze izinqubomgomo uqinisekisa ukulingana ngokobulili ekuthathweni kwezinqumo amandla okwakha-ke imithetho nesiqondiso eziphathelene nemboni yokudoba kanye-ke nokukhuthaza ukufinyelela okulinganayo ezinsizeni namathuba kwabesifazane. Ngiyabonga.